Sanibonani la kuwansho phakama mbingelelo sifundo. Igcoka melisha kanye noNgizwe begadla uDlubheka. Bethi ngeke lunge kuphula kule mpilo abayiphilayo lapho kudlula khona inyamazane. Bazi ngithi uDlubheka ukuthi uyazingela. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu, ngabe kuyihlazo ni ukuzingela? Ngokuthi nje uma bebona inyamazane bethi uDlubheka ngeke lunge lapha kuphila kuleya ndawo ngoba uzocabanga ukuzingela zona lezi inyamazane. Sicela nje ushiye uvo lwakho ukuthi ngabe kubini kanti ukuzingela. Cela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokukhomenta nokusubscribe. Ngiyabonga. Yabona izinto engoDlubheka ngayibhekela ukuphila kule ndawo. Qhumfuza. Uphila thina la. Mina igouti. Sitambuza impilo. Hayi kodwa ayaza mtamtam.